Ake siqhubeke la siya question number 6 njengamanje. Ake sibuke ukuthi question 6 uthini. A learner investigates the relationship between the observed frequency and the frequency of sound waves emitted by a stationary source. The learner moves towards the source at a constant velocity and records the observed frequency FL for a given source frequency Fs. This process is repeated for different frequencies of the source, with the learner moving at the same constant velocity each time. The graph below shows how the observed frequency changes as the frequency of sound waves emitted by the source changes. Uma-ke sekukhulunywa ngezinto ezikanje, bathini la? Bathi umfundi uya-investigate noma uya-check noma uyabheka ubudlelwane relationship phakathi kwe-frequency le observewayo noma esiyizwayo noma izwayo yena kanye ne-frequency le ekhishwa yi-source. Kukhulunywa ngani? Kukhulunywa ngomsindo. Lo sothini uyi-frequency. Umsindo lo kunomsindo olalelwa noma oziwa yilona umuntu olalele. Bese kuba nomsindo okhishwa yinto. Kungaba i-ambulance, kungaba imoto yamaphoyisa, kungaba na-radio futhi. Lezi zinto lezo zikhipha umsindo. Into eyenzakalayo ke la ukuthi lo mfundi lo uya-investigate, uya-checka ubudlelwano phakathi kwalomsindo lo ozwayo nomsindo onjani okhishwa yisource. Isource engichazile ngathi kungaba i-ambulance, kungaba imoto yamaphoyisa, kungaba ilokuzana umsindo we-radio noma wama-speakers. Into eyenzakalayo kile ngesikhathi ebheka noma esesha noma investigator lobu budlelwano lo, umfundi into ayenzayo shuthi isource lento ekhiqiza ulokuzana umsindo uya kuyona yona shuthi imile lonto leyo ekhiqiza ekhipha umsindo. So meya khona umfundi uhamba ngevelocity. Khumbula ukuthi velocity i-velocity le esithi i-speed esine direction kahle i-velocity. Kodwa uhamba kuphi at a constant velocity. Mawukuthi i-velocity yakhe bekade ku-20 meters per second towards the right, lo 20 meters ngeke usashintshi, uzolokhu ehambe nje ngo-20 meters towards the right ungashintshi ngoba bathini bathi constant velocity. Ngesikhathi ke esondela kulento ekhipha umsindo kuyi-source, into ayenzayo ubhala phansi lama frequency awezwayo. Yena umfundi lo uyi-listener, uyena unjani ulalele. Okuchaza ukuthi ke njengoba elalele okuyi-frequency ye-listener leyo uyiqhathanisa nani ne-frequency ye-source. I-frequency ke phela ye-source ile ekhishwa ingaba i-ambulance, kungaba imoto yamaphoyisa. Uyayiphinda ke lento le ewashintsha ama-frequency e-source. Nalapho umfundi sanjani usamuva nge-constant velocity ngasonke isikhathi. Ama-observations akhe ke ewaveza as i-graph. I-graph ke ayilokuzile ayidwebile. I-graph on the x-axis khona i-frequency ye-source. I-frequency ekhishwa i-source. Ama-units asetshenziswayo for i-frequency ye-source ama-hertz. Kuma-y-axis khona i-frequency ye-listener. Nakhona ama-units akhona ama-hertz. Umsindo lo olalelwe i-listener, umsindo lo okhishwa i-source. Sizoya ke question 6.1 ukuthi uthini. Kodwa kwamanje mawubona nje i-question ekanje ethinta ama-frequencies of a listener, frequency of a source njalo njalo, sekufanele ukhumbule manje ama-notes akho. Ukhumbule ukuthi yona i-black concept le ethinta u-frequency ye-listener, i-frequency ye-source. Sekufanele ukhumbule i-Doppler effect. Mesikhuluma nge-Doppler effect sikhuluma ngani kahle kahle. Ake sithathe isimo la khona uthola ukuthi ukini, njengoba ukini uhlele ekhaya awunyakazi nje uhlele egcekeni.
ikhaya lakini ake sithi mhlambe liseduze nomgwaqo njoba liseduze nomgwaqo ebese kuqhamuka iambulance noma imoto yamaphoyisa njoba kuqhamuka iambulance nje ikhalisa ke ini sethini isiren le siren le ibanga umsindo ngesikhathi iqhamuka uyeza ukuthi no khona imoto ezangala ngaba iambulance ngaba imoto yamaphoyisa ngesikhathi iza uyawuza umsindo ukuthi lokwenze njani unyuka until uzuqondane nayo leyo moto leyo noma imoto iqondane nawe noma nekhaya lakini la umsindo uzobe uphezulu kakhulu. The moment idlula umsindo uzoqala manje wenza njani unciphe iziyoshona leli ambulance umsindo unjani uyancipha. Lapho ke kwenzakalani umsindo okhiqizwa noma okhishwa iambulance noma imoto yamaphoyisa uyashintsha kuwena onjani olalele. Wenze njani uyashintsha kuwena olalele kodwa umsindo okhishwa imoto le yamaphoyisa noma iambulance lo sithi frequency of the source ulokhu njalo lokhuzaneni emotweni noma kwiambulance awushintshi lokhu njalo kodwa wena olalele njani uyashintsha. Lokho kushintsha komsindo phakathi komsindo okhiqizwa isource nomsindo olalelwe ilistener. Lokho kushintsha komsindo kwesikubiza ngani ngeDoppler effect. Esikunotisayo kulokho ngiyagcizelela ngoba sekuchazile as ilokhuzana iambulance isondela kuwena umsindo wena ulalele uyanyuka ebese uncipha ngesikhathi ilokhuzana iambulance sinjani isikudlula iziyoshona le uzungasawuza umsindo. Kufanele sikwazi ukuthi represent leyo nto ngokwama formulas noma ngama equations. Iformula ke siyisebenziseke ithi frequency of the listener is equal to V plus or minus VL all over V plus or minus VS multiplied by Fs. So Fs lapho kumele ini frequency of the source umsindo okhiqizwa isource. UVL lapho kumele ini umele velocity ye listener. UVS lapho kumele ini velocity ye source. Okusho sikhuluma ngokuthi la ihamba ngasiphi ispeed iambulance noma isource. Wena olalele uhamba ngayiphi ivelocity noma ini ispeed lapho yangakhona. Bese kuthi uV lo ivelocity yomsindo emoyeni. Mengithi ivelocity yomsindo emoyeni kuyenzeka ukuthi mawukuthi ukungena emanzini uma ukubhukude kwiswimming pool noma emfuleni noma edamini. Uma ukhipha umsindo uthi uyamemeza usemanzini. Indlela umsindo ohamba ngayo emanzini awufani nomsindo ohamba ngayo kuphi emoyeni. Ujwayele ukuthi bakunike ivelocity ye sound in air noma kwesinye isikhathi bathi calculate. Ake sibuke ke lama observations awu2. Esikujwayele ukuthi into mayisondela kuwena yenze njani umsindo unyuke. Equation yakhona ke sesothi Fn is equal to ake sithatheke ngokuthi wena listener ivelocity yakhe u0 uhleli phansi. So thila si assume ukuthi ivelocity of the listener is equal to bani 0 meters per second. Uma uVL ulingana no0 iformula ke le izoba kanjani ngoba le formula lengaphezulu ikuhlanganisa konke lokho kade ngichaza ukusuka ukuqhamuka kweambulance isondela ngakwena umsindo uyanyuka ngesikhathi idlula umsindo uyancipha. Zonke lezi zinto ziphethwe la ile formula le. Sekufanele sihlukaniseke ukuthi okay mayisondela kuwena iformula izobukeka kanjani ngesikhathi imove away iformula izobukeka kanjani. Ake sibukeke la khona ivelocity ilokhuzana ivelocity yakho wena olalele yubani u0. Ifrequency ke ozoyizwa izothi Fl is equal to ngoba lo ya VL ulingana bani no0 ngaphezulu sesoba nobani no V omele ivelocity ye sound in air. Ngezansi siphinde futhi simfake bani uV.
nanya uVS lapha ya ngizomfaka ebese ngizofaka uFS. Sengizobuyela ke kwisign nami mabili ama-sign lapha ya. Ngesikhathi ke iapproacher isource wena into oyizwayo kwenzakalani umsindo usuke njani usuke uphezulu. Ngesikhathi nje iapproacher umsindo njani uyanyuka. Futhi frequency ye listener izobe njani izobe inkulu okune frequency yani ye source. Buka angithi lo V na lo V into eyodwa leyo ivalue eyodwa. Ake sithathe ngokuthi sithi sino V over uV lokho kusinika bani u1. Uyabona uma sidivide number ngenumber efanayo kwenza njani kuthi sithola u1 lapho. Kodwa into okufanele siyitholeke thina la ngesikhathi isource approacher listener ukuthi lo FL fanele ube njani ube greater than u1. Ukuze kwenzekeke lokho kufanele ukuthi le value engezansi esizoyithola la ngezansi kufanele ibe less than bani uV. Indlela yokuthi ibe less than bani uV ukuthi sifake bani la u-minus hayi u-plus. So ke iformula manje sithini ke isithi FL is equal to uV all over uV minus VS all times uFS. Lento ke sizosishengisa ukuthi uma sifaka ama values esuke siwanikiwe ifrequency yelist izoba njani izoba nkulu. Si assume ukuthi ivelocity yelist ibani i0 ngesikhathi isource approach. Ake sithi ke manje isource is moving away. Izothini ke iformula lapho. Nakhona soqala ngawo bani uFL is equal to. Ngiyakukhumbuza nje la fanele na ubheke phela ama notes akho. Now, if frequency listener as isource imove away into esi-observayo ukuthi umsindo uyancipha uze uphele ungabusezwa lutho. Siya assume futhi nakhona ukuthi i-velocity ye listener is equal to 0 meters per second. So sesoba nobani no V all over ake ngifakela ama bracket bese kuzoba uV times uVS times uFS. Ake sibuka ke isign la. Into okufanele siyithole la kufanele kube frequency noma umsindo ophansi then umsindo wani we frequency ye source. Ukuze kube njalo la kufanele kube khona bani uplus ukuze le number lengezansi esizoyithola esibiza ngedenominator izoba nkulu ukunale value engaphezulu okuzosiza lokho sithole bani ifrequency ye listener engaphansi okune frequency yani ye source. Sengizofaka ke uplus lapha. Okay. La bes assume kulama scenarios ayi2 bes assume izinto ezimbili ukuthi ilokuzana ilistener i-velocity yakho ni 0 futhi listener yona emile isource yona emovayo. Secondly njengoba sengishilo ngathi i-listener i0 isource imova towards i-listener. Ake sibuke ke lapho khona ke i-listener sekuyiyona emovayo but ilokuzana isource isinjani isi-stationary. Mawuthi stationary baqonda ukuthi ayinyakazi leyo nto leyo. Ngizosula ke la angithi manje assume ukuthi velocity yani yes yelokuzana yesource isiwu0. Sengizofaka ke lapha uFS ngisule la ake siqale ke ngelokuzana ngelistener ivelocity yesource ke manje isiwu0 ngoba sesiyazi ukuthi la lo i-velocity yakhe iwu0 soba nobani no V la ngezansi times uFS. Buka uma wena ke manje ake sithi nansi i-ambulance noma imoto yamaphoyisa ngenxa ukuthi ke phela siyayithanda indaba bona uyayithanda indaba uzofisa ukwazi ukuthi njoba
ekushuzi kunomsindo weambulance noma kunomsindo welokhuzana wemoto yamaphoyisa. Kwenzakalani lapha ya? Usuyasuka ke wena imoto yamaphoyisa ngithi lokhu ikhalile lapha isiren yakhona noma iambulance. Usuyasondela. Ngesikhathi usondela into ezokwenzekile umsindo wena owuzwayo uzolokhu unyuka until uzofike lapho oya khona. Ukuze kuhambisaneke manje nokuthi ifrequency ye listener le oyizwayo enyukayo ibe phezulu kune-frequency ye-source. Lana ngaphezulu sofaka ba kufanele sifake bani uplus ukuze le value engaphezulu esibiza nge-numerator ibe nkulu ukunobani ukunovilo ongaphansi. Sesothi ke plus uVL. Lapho khona i-listener isondela lapho khona okunjani okunomsindo khona. Iformula ke izoba kanje. Ake sithi ke manje ilokhuzana i-listener usubukileke wena njenge-listener ukuthi mhlambe bekuzoboshwayo noma kwenzeka ingozi khona kube kade egulwa wazothathwa i-ambulance. Usuphindela kini ke manje i-ambulance ayikahambi noma ivene amaphoyisa ayikahambi isenze njani isabanga umsindo. Usuyasuka ke wena manje ngenxa yokulamba usuyakuphi usuyikhaya. Mawususuka lapho uzoza ukuthi umsindo njani uyancipha ngemuva lokhu uncipha umsindo njani owuzwayo. Njengoba uncipha lo msindo ke manje sekufanele sikwazi ukuthi sibhale iformula ezohambisana nale observation noma nalokhu wena okuzwayo. Sesothi V ukuze uFL abe mncane la ukuno FS sesothi V minus VL over uV times uFS. Uyabona ke manje ukuthi ke la isource yethu imile wena as a listener njani omuvayo. Kufanele zonke lezi zinto wenze njani uzikhumbule. La i-velocity ye-source iubani u0, i-velocity ye-listener izoba u-plus uma isondela la kwi-source. La i-velocity ye-listener izoba u-minus VL uma imuva away noma isuka lapho khona okunomsindo. Okay. Yizo zonke ke izinto okufanele uyikhumbule lezo. Bese uzokhumbula le formula le ethi F is equal to 1 over lambda noma F is equal to uV over ulambda. Kwesinye isikhathi kuye kube uC lapha ya. Lendithini ke lo F uyi-frequency ulambda la uyilento esibiza ngani nge-wavelength. Ngeke ngakhuluma nge-wavelength earlier on question 1 kule video la ka question 1. Now la uV umele yini kungaba uV umele is-speed in this case of sound in air. Uma kunosila kobe kuchaza ini is-speed of light. So yizo zonke ke izinto lezi okumele uzikhumbule ungazikhohlwa mawubhekana ne-question ekanjena uzikhumbule. Ake siyeke manje ku question 1 kulokhuzana 6.1 sibuke ukuthi bafuna ini. Besikade sahlaziya nje i-question isikhumbule izinto ezihambisana nayo. Ku question 6.1 bathi name the phenomenon illustrated by the graph. Uyabona ke la kule graph sine frequency of i-listener, sine frequency of i-source. Leyo nto usuyazi ukuthi senze njani isu esikhuluma ngako phi kwi-Doppler effect. So i-answer abayifunayo i-phenomenon abayifunayo i-Doppler effect. I-answer ke ka 6.1 yini i-Doppler effect. Bese ngichazile i-Doppler effect ngathi ukushintsha komsindo phakathi kwe-listener ne-source as i-source move away or i-listener imove. Okay. Ake sibuke lapha u6.2. Bathi name one application in the medical field of the phenomenon in question 6.1. Shuthi ke le concept ye-Doppler effect bayisebenzisa ekwelapheni noma ezibhedlela njengoba bethi medical field. Lento ke la bayisebenzisa khona. Uyabona uma
umuntu wesifazane ekhulelwe noma sithi pregnant, kuya kwenzeke befuna ukucheck ukuthi ngabe ingane isaphila kahle zonke izinto ezikanjalo, ngabe inhliziyo ishaya kahle yini. Yilapho ke abayisebenzisa khona kunezinto ama devices abasebenzisayo kuzo, mhlawumbe khona bakubekayo lapha esiswini salokhulelwe bese befaka ke lapha na endlebeni, befuna ukuzwa ukuthi mhlawumbe ingane inhliziyo isashaya kahle yini, mhlawumbe ezinye izinto abayisebenzisayo ke lezo. So bayisebenzisa ukuzwa ini kwi-fetus, ukuzwa ukuthi i-heartbeat ye-fetus isashaya kahle yini noma cha. Enye ke indawo lapho khona abazinjani abayisebenzisa khona. Kokunye okwesibili bayisebenzisa ukucheck ukuthi igazi lisaflowa kahle yini. Nakhona lapho balandela ukuhamba kwegazi ukuthi igazi ispeed sakhona noma sothi velocity yegazi lihamba kanjani, bese kubekwazi ukuthola ukuthi likahle yini igazi noma usaphila kahle yini. So kodwa ke lapho kakhulu sisebenzisa ukuchecka ini la ukuqala sitheni heartbeat, of a fetus. Bebefuna impendulo eyodwa kula question leyana. Wena usungabhala makuthi ukhohliwe lokhu usuzothi blood flow, ungabhala nje ucheck blood flow enye indawo lapho bayisebenzisa khona. Okay, uzobhala okukodwa nje ubona imark la khona lubani 1 mark. 6.3 sebethi ke write down the type of proportionality that exists between FL and FS as illustrated by the graph. Sebethi ke asibhale ubudlelwane ophakathi kwa FS nobani no FL according to igraph noma okuvezwa yini igraph. Lokhu kwesekudinga ukuthi ukhumbule izinto zaka mathematics, ama graphs, ama functions ukuthi kanjani. Kodwa ukubalekile njengamanje la sinale graph le esithini i-linear graph. Mawuzokhumbula indaba ye-gradient uyabona ukuthi i-gradient yakho njani i-positive iyanyuka. So makuyi-linear graph ke le uma sibuka la u-FS as u-FS enyuka eyaka right, phela ngithi u-0 now okusho ukuthi mengiyaka right ngihamba horizontally noma along the x-axis. Lama values enjani aya increase, as increase ama values igraph enjani iyanyuka nayo. Ake sibuke leli side as uFL increase negraph enjani iya increase nayo. Lapho ke sizothi kunani kune direct proportionality. FL is directly proportional to FS. Ungabhala kanje noma ubhale i-sentence uthi FL is directly proportional to FS. Lokho kuqonda ukuthini? Kuqonda ukuthi as i-frequency ye-source inyuka ne-frequency ye-listener yenze njani iyanyuka nayo. Ake ngikukhumbuze obunye ubudlelwane ke bukhona la khona okukodwa kunyuka okunye kwenze njani kuyehla. Sithi leyo budlelwane buyini i-inverse proportionality. Ake sidluleke lapho siye ku 6.4. Sebethi ku 6.4 the gradient of the graph obtained is found to be 1,06. If the speed of sound in air is 340 meters per second, calculate the magnitude of the velocity at which the learner approaches the source. Njoba ke ngasho ngathi into enzakalayo la umfundi njoba investigator uyasondela nge constant velocity kwi source. Bathi ke la umi gradient yale graph le i-1,06 ne speed uv
kuyini ku340. Ake sicalculate ke usize. Khumbula phela imagnitude elinye igama le magnitude yini usize we-velocity umfundi asondela ngayo kuphi kwi-source. Uyabona lesi statement lesi sithi umfundi wenzenjani usondela kwi-source. Sekufanele ukukunika umqondo ke lokho ukuthi uma esondela kwi-source kulindelekile ukuthi umsindo awuzwayo wenze njani unyuke. Okusho ukuthi i-frequency ye-listener izoba nkulu kune-frequency yani ye-source. Usuyalokhuza ke u6.4 usuyabona ukuthi formula yakho ke manje sizawuthini isizothi frequency of a listener is equal to ubani omuvayo i-listener emuvayo i-source imile. Okusho ukuthi sesoba nobani no VL all over uV times uFS. Ake awukhumbule konje lapha sofaka abanike lapha uplus noma minus angithi sithi njani umfundi approacha isource umsondele entweni nomsindo yakho umsindo uyanyuka. Okusho ukuthi frequency listener fanele enkulu. Okusho ukuthi la soba nobani soba no plus. Enye into yesibili bekufanele ikutshela ukuthi iformula ozoyisebenzisa kanje ilo ya 1,06 abawushilo bathe gradient leyo. Yabona ke mawusuma ukuthi uyakhumbula lapha ka maths ukhumbula i-linear graph noma bayibathi linear function. Kwi-linear function unento kanje uno y is equal to mx plus uc. Lo umele ini ma y values lawa la kuma y axis. Lo umele ini i-gradient. Uyabona i-gradient yalo la ngeke ngasho ngathi i-gradient injani i-positive. U-x umele ini ama x values ebese kuthi u-c umele ini umele i-y intercept. Mesikhuluma nge-y intercept sikhuluma ukuthi le graph le iwathinta kuphi ama y axis. Ezubona ke la lapha ku0 shuthi uc ubani u0 kube besibuza ukuthi asithole i-equation yale graph kodwa akasikho lapho la esiconstant ngakho yini i-gradient. Iformula ke gradient ithini ithi m is equal to bani delta y over delta x. Buka ukuthi sinani la sine frequency of the listener emele bani y sibe ne frequency ye source emele bani x. Buka la nangu fl nangu fs. Uma wena ke manje usuthi divide by fs ngala okwenze ngala uyakwenza kuphi uyakwenza nakuleli linye side. Uma sesenze kanje lo fs uzokhansela lo fs lo ebese usala nani nale part le kuleli side la ka right. Uma ke sekunje sesoba no fl over ufs is equal to uv plus uvl over uv. Buka phela basinike balapha basinike u1,06 oyini oyi-gradient. Buka i-gradient yakho ke manje ukuthi njani delta y over delta x. Okusho ukuthi m ulingana nobani no 1,06. Okusho ukuthi lento ke manje ufl over fx ubani u1,06. Esikhundleni sayonke nje lento sizofaka bani u1,06. Uyabona buka lapha uv ivalue eyodwa le but the speed of sound in air siubani siu340 la nala usufaka bani u340 ususele nobani no VL velocity ye source. Okay, ake siyenzeke leyo calculation leyo ukuze ubone kuzokwenzakalani. Uqapheleke kulesi stage la ususubstitute khona usuwenza whatever you're looking for is subject of the formula bayaxabana nemaths kabantu. Vakashela imaths uzozwana nephysics. Zwana nemaths qala uzozwana nephysics. Okay. Ngizosula lapha ngaphezulu ngizoniqhubeka le question 6.4. Ake siyenzeke le substitution. Sengichazile ngathi ufl over fs ulingana no 1,06 okwe gradient la yabo lapha.
khona uzothi ke manje hayi ngeke kanjani manje ngoba wona ubhale bani uFL over Fs kanti la sinobani sino delta y over delta x o lokho kulingana nani no y2 minus y1 all over x2 minus x1. Okay, nalapha kusenjalo phela khumbula lento ukuthi iqale kuphi at t0 kushuthi sinosikhathi la sikhona bani times 0 okusho ukuthi sothi 0 minus fl noma fl minus 0 all over fs minus bani u0. Yingakho ngithi ke u1.06 ulingana nobani no fl over fs kuno t0 fl bekade u0 no fs bani ube u0. Si assume lokho njengoba ngithi ufl over fs ubani u1.06 okuyini okugradient leyo. Ake senze lesi step esibizwa ngani nge-substitution. Esikhundleni ke salento le sengizawuthini sengizothi 1.06 is equal to esikhundleni sa v ngizofaka bani u340 meters per second. Ngizobuyisela nama bracket phela plus UVL all over u340 yeah. So ke manje usuyabona ukuthi usunani laphana usuno VL okuyena uyedwa ongamazi. Sekufanele wenze ke manje uVL is subject of the formula. Into yenzayo usu apply imithetho ka mathematics. Njengoba sino 1.06 la kuyafana lokhu nobani no over 1. Into efanayo le. Uzobusuwenza lento esibiza ngani nge-cross multiplication. La khona sesoba nobani no 340 plus uVL is equal to u1 times yonke lento izosibuyisela njengoba injalo lonto la izokushintsha ndawo is equal to u1.06 multiplied by u340. Ngoba sifuna lo ukwenza lo ini is subject of the formula. Bahlukaniswe uplus lapha phakathi. Njengoba ehlukaniswe uplus lapha ya into esizoyenza ke manje sizokwenza lento okuthuna yini ukutransposer. Ukutransposer ke sisuke sithatha ongapha simolisa ngale noma sithatha ongapha simolisa ngale. Uma senze njalo ke khona ushintsho lwenzakalayo. Uyambolo ayikho isign phambi kwakhe. Uma ingekho isign phambi kwakhe so assume ukuthi bani u plus 340. Kwesinye isikhathi sizokwenza kube u minus kwamanye ama calculations ayidle. Ngoba u plus la khumbula uma ngekho lutho la isign kusuke kuassunywa noma siasuke assume ukuthi u plus 340. Ungakulinge uassume ukuthi kukhona u minus lapha. Kusuke u plus mengekho lutho nje kusuke u plus. So njengoba ku plus ke lo somthatha simuse ngale. Mewela le sign le mewela le kuza an equal sign noma sithi i-bridge. Uma bekade kumfana uzothi mefika ngale afike seyini intombazana. Bekade intombazana ngale usiyawela ngale uba umfana. U plus ngala uba u minus ngale. U minus ngale u plus ngala. Sesoba ke no VL is equal to 1.06 times u340 minus u340. Yabona minus lo sengofake ngoba lo ngimthathile ngamusa ngale. Kufanele ngigcineni uthole into la ku lokhuzana ko 20 something. Calculator ke yami njengamanje angiphethe kodwa kufanele uthole u20.6 mengaphosisi meters per second. Uwabhale phela ini ama units ukutshengisa ukuthi lento bukade uyicalculator yini ivelocity yani ye listener. Ngiyama kule question ka 6.4 sengifuna sibheke eka 6.5. Ake sibukeke u 6.5. Bathini ku 6.5? But the investigation is now repeated with the learner moving at a higher constant velocity towards the source.
Umbuzo usuthi ke noma sebethi ke 6.5 copy the graph above in your answer book and label it as A. On the same set of axes, sketch the graph that will be obtained when the learner is moving at the higher velocity. Label this graph as B. Sebethi ke labantu uyayiphindi experiment lo mfundi lo the learner kodwa manje usihamba ngani ngevelocity ephezulu kunale bekade ehamba ngayo. I-velocity ke manje ama-calculations uthola ukuthi 20.4 not 20.6 bengade nje ngenza i-estimation, rough estimation ngoba i-calculator bengade ngingayiphethe. Bathi-ke lapha lo V lo usuya increase manje usuphezulu awusalingani nobani no-20.4. Buka lapha uma lo VL u-20.4 ake sithi nje siyamnyusa ke manje lo VL ngoba sitshele ukuthi uzobe usuphezulu. Ake sithi uzobe usu-30 lo VL lo sesifaka u-30 la. Uyabona yini ukuthi uma sifaka la u-30 le number le mase siyihlanganisa izoba nkulu nala khona sihlanganisa u-20.4 no-340. Khumbula phela ukuthi le number ishintshi le ngaphansi. Njengoba ingashintshi le number le okuchaza ukuthi uma sifaka u-30 lapha ngenza isibonelo ngo-30 kahle kahle bathe lapha u-VL usezoba mkhulu, i-constant velocity ehamba ngayo umfundisi uzoba nkulu. Uma esemkhulu lo uchaza ukuthi lento engaphezulu yonke isizoba nkulu. Uma iba nkulu sizoshintsha bani u-1.06 oyini oyi-gradient ye-graph le yethu ewubani ewu-A nansi u-A lo wethu level besidwetshelwe yona. Sebeyabuza ke manje ukuthi uma ke simnyusa luya ya noma ilena noma umfundi enyusa uVL igraph lena ke ezokwakheka entsha izobuya kanjani. Uma kunyuka lo kuchaza ukuthi gradient phela njani inyukile, i-steepness segraph sesonyuka naso. Okuchaza ukuthi le graph ke manje yesibili leso ibiza ngo B kufanele ibe ngaphezulu kwale graph le. Izobobani nangu B wethu manje ohambisana nani nokunyuka kwegradient. I-gradient isinjani isi more positive. Ngiyema lapho.